90% wabantu sokhuluma ngawo la endlini are guilty. Possible ukuthi ulikholwe iqiniso kodwa ungakhonze ebandleni eshuma iqiniso. I told you. Is it possible to truly believe the truth? Ube convinced but uhlale nama blasphemers abantu abathuka uNkulunkulu. Is it possible? You know, one thing engizokutshela you cannot reform your church. Just make peace with it in your mind. You will not reform your church. Baningi abafethu abareformed la esibe nabo naba nje sinabo la bebesuka emabandleni nabo oyedwa nje wabo othi yena wakwareform ibandla lakhe nje ayikhonza kulo before be reform nje ngiyayeka ngiyathula manje akasho ukuthi reform. Yeah, mhlambe lapho ngiyosofuna nje ukuthi ngimdedele ucekwane asinikeze because we've been together trying to reform many churches. It never failed. But engakafika ucekwane kule experience. When Reformation began, it was 1517. When the Reformation iqala ngo-1517, uLuther akazange ayireforme iRome wayishiya. Neza bazalwane? uPope akazange areforme washiywa. Right? You are not going to reform any church. Let me tell you what does it take for you to reform your church? To tell your pastor ukuthi akaphume esikhundleni kuze umuntu okwazi ukushumayela iqiniso. Because ayikho shepherd engareforma kanye nebandla. It's not possible. Uma ukuthi ukhona into ayibonayo ukuthi I've been wrong, then move aside. Let other people teach your church. If a person is willing to do that 100%, we praise God. We are praying for that. But reformation ayiqhamuki ngaphansi, iqhamuka phezulu kuma leaders. Because you don't want to be in a situation where you are opposing your leaders or your leaders are opposing you. That's not a healthy church life, right? The only reason why you can stay in a church is because your leaders are willing to listen. If not, why? So, but we are not going to reform ibandla lonke. It takes izinto eziningi njengoba ubrother ngoseshilo kumele ufike ebandleni utshela abantu asebeneminyaka 7 years ubatshethi yonke lento enanikholo for 7 years it was a lie nidinga ukurepenta nikholo izwi kaNkulunkulu. Kumele ushintshe leadership yonke, ushintshe foundation ibandla lakhele kuyona, ushintshe yonke. You are not going to be successful. Akekho ozokwazi kuba successful ekureformeni ibandla. There's no hope. I think the best message ongayinikeza ibandla lakho ukuthi ulishiye. That is like the best message ongabanikeza yona bashiye babe bodwa and uqhubeke ukhonza uNkulunkulu. Even uJesu inkosi yethu yenze njalo mefika kwaIsrael. Jerusalem bengithanda kangaka ukwenza njalo. Ngiqokelela ndawonye njengesikhuka siqokelela amazinyana aso kodwa angisange nezimvumo. So uthibheka ke usebashiya bodwa. Even uKristu wabashiya. And you cannot say when uthi kuzoba reform. No. Phuma uhambe and hopefully bazokubiza bazothi awozochaza and that will be the greatest opportunity ukuthi bachazele ukuthi indawo bashiyile ngoba bahambi noma bahambise ngokweqiniso likaNkulunkulu. Yeah, mhlambe sesizovala ngizonidedela bafowethu nisho ama remarks. Ngiyavumelana naye impela umfowacekwane lapho bazalwane. You're not gonna, more especially if you are not even a preacher. Azi ibandla ngareforma kanjani. If you are not even a preacher, awunayisho platform right yokukhuluma ilizwi likaNkulunkulu. If you are doing that, zazi ukuthi number 1 we risk yokuthi ungakwazi ukuenjoy impilo yakho yobuKristu. Because every time it's torture. There are people abatshela ukuthi bengisebandleni namhlanje kwathiwa umoya uphukile. Uthule uthi hayi they're wrong. Next week bengisebandleni namhlanje umoya uphukile. You can't keep on like that. You finally have to make a decision. Kufanele yenze le decision ekugcineni ukuthi what are you saying ngayo yonke lento. Sekukliye kuwena ukuthi labantu laba baliphika iqiniso likaNkulunkulu. And trying that you